I got skits, selling more than all you niggas is albums. Come on, put some respect on my name. Insizwa yakithi. What's going on? Uyayazi na ukuthi impilo injani. Umzulu njengama ngithi ngiyakuzwa. Unokuthi kuthi kubheda mase ukuthi nje vele eceleni vele kulunge unga expectanga. Yabo njengamanje into engizama ukuyisho kuwena insizwa yakithi ukuthi kune trip engiqeda ukuyithola la ikhasimende lami leli engilijwayele ngibuya kude nalo and linginika imali engango 400 rand. But we accept kanjani trip ukwenye trip? Oh shit. Ingakho ngithi insizwa yakithi kuye kube khona la kuye kubhede khona mase uthola into enhle unga expectanga. Yabona ngisho ukuthi kuyabheda kuwena kakhulu kwakho ngoba mhlawumbe ngubude 8 rand. Cha imali ngempela ayikho incane iyadingakala yonke. Iyasithenga nesinkwe endlini ngikushiya khona la niqhubeke ngenyawo. Mfethu ushonya nisengiyafika mfethu ibe ithi 2 kilometers away. Ngiyayithoba insizwa yakithi. Ngiyacela ukuthi ngikushiye khona la. Ngiqhubeke ngiyolanda lensizwa ya 400 rand. So mina uthangwalk. Oh shit. Empelweni ngiyasicelela insizwa yakithi Mfethu sengiyafika but it's like 2 kilometers. Ngiyakuzwa insizwa yakithi ngicela nje ungunderstand ukuthi nginamakhosikazi awu2 zaphinde zaqala inkulumo ingane zo7. Yabona u38 rand wakho angisho ukuthi ngempela ngiwamukeli. Ngiyabonga kakhulu ngoba uyasithenga nesinkwa ushukela nokudla okuncane nje ukuthi ngikwazi ukuphi ingane zami ukudla. Kodwa 400 rand izwa kithi ukwazi ukubapha ikhafetini zasesikoleni nemali ukuthi ngikhokhele udriver wabo sesikoleni. Uthi insizwa yakithi isikhathi siyahamba. Mabutho ngisho ku destination. Zulu asitolibwa. Ngicela uphume sekhona enye trip 400 rand engiyitholile. Usiyafika la uyakhona. Ubeka nendlela yakho. Ngiyaqolisa sizolo. Ungakhohlwa ukuthi 5 star lapho.